kuzobabona ngisho behamba bephehlweni bayovusa ikhehle elithile bayovusa isangaze esithile kanti inkanyezi ayivuswa umuntu ziyaze mbathela zona kumuntu ngemvelo okusho ukuthi inhlambulukile leinkanyezini njengoba kuthiwa inkanyezi ngokukhazimula inkanyezi ngokukhanya inkanyezi ngokukhanyisa ngoba likhi ilanga ngaphandle kwenkanyezi umama unemimoya ehamba nezithunywa kakhulu ubaba unemimoya ehamba nedlozi kakhulu okhulekayo owesilisa othandazayo owesifazana owesilisa akakwazi ukuthandaza owesifazana akakwazi ukuthi akhuleke kuza kanjani ukuthi owesifazana angakwazi ukukhuleka ukuthi ngenze nje umzekelo omncane ukuthi mayihambile eya emzini womuntu ufike angene engakhulekanga kodwa wesilisa uma emzini womuntu uyakhuleka nina bobani nina bomwelase nina bomazibuko ngiyakhuleka ekhaya umuntu omnyama bafuna ukuthi ibona umuntu omnyama uyisoni kanti umuntu omnyama uNkulunkulu umnyama okha la khona uNkulunkulu emnyameni basusa khona thina bathi hayi usathana ubumnyama kungakho mkhulu even nembewu nayo uyifaka enhlabathini ebumnyameni uqedile izokwazi ukukhula nalelwani lezi ezimnyama sinamandla njengekukho emnyama yebo igeza into eyiningi ukuthi hayi katele emnyama inini yebo iyakwazi futhi uphakamisa amandla yebo ngoba lomnyama yonke lembala ikhona kubumnyama yonke lembala umbala omnyama ubunye kahle kahle ngoba umbala omhlophe ozala imbala ukhanya okuzala imimoya ukhanya okuzala imbala yebo ngoba ngalesi sikhathi kusebusuku ikhona lembala nje ihamba neinkanyezi okuyizona ezihlanza eyihlanza lokhu kungcola ade kwenzeka nini emini ilanga livimbe konke ngemsebe yakhe lenza ukuthi konke kungabonakala kubonakale ini lona kuphela kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa Siyangibingelela ke ku Solomoya TV nibingelela umkhulu mazibulo inzululwazi isano sisezulu ukuthi ke phela sesike salalela kakhulu manje abantu siyabezwa nje sebeyizanusi bonke bayibiza ngezanusi kodwa akunankinga uma kule igama labo nabo balinikiwe ukuthi uyisanusi hayi siyabaleka manje thina sibuyela kwinzululwazi abalaleli bomoya sobamba ke inzululwazi manje abalaleli bomoya ya uyu mkhulu mazibulo inzululwazi yomoya ya sibuyile ke sizothinta kakhulu izinto zomoya sizothinta kakhulu izinto zemimoya hey ya aya kwesithinte nje silalele sibone ukuthi singasizakala phi abantu bangasizakala kuphi bangakwazi ukuthi belapheke kuphi ngoba kahle lapha sisuke sizolapha imimoya ngoba siphethe umoya nje thina sizolapha imimoya isihloko esingasithinta nje namhlanje singakhuluma ngawo umoya nemimoya umuntu othi uphethwe imimoya nomuntu ophethwe umoya siyoqala nje siulandela umoya ukuthi umoya uyini noma siqale kuyimimoya ukuthi imimoya iyini imimoya sinabantu othola ukuthi umuntu maye egula lo muntu mayigula nje avele acanga ukuthi njengoba egula nje uphethwe umoya wasenkonzweni ahamba enkonzweni mayifika lapha enkonzweni afike akhonze iminyaka ayitshela ukuthi uzolapheka ngokuka moya lona omphethe aphinde omunye uthola ukuthi abanye mabegula
bayahamba bayephehlweni. Yini edala lokho? Ukuthi thina abantu sazi ukuthi umoya makukhulunywa ngomoya kukhulunywa ngento ukugula kwethunywa noma ukugula kwedlozi. Kubili izinto esicabangayo. Ingakho kuzombona lo muntu uma eqala egula ephethwe imimoya ahamba eyesontweni. Kanti esontweni mayefika lapha esontweni kunemimoya esontweni. Uzokwelapheka kanjani umoya esontweni kube esontweni futhi kunemimoya? Okusho ukuthi uzoba nenkinga yokufika lapha enkonzweni ungakutholi ukwelapheka. Yini ezokwenza ukuthi ungakutholi ukwelapheka? Ukuthi nalabo abantu abalapha enkonzweni bayagula baphethwe imimoya. Njengoba bephethwe imimoya nje basebenza ngemimoya. Njengoba besebenza ngemimoya nje uma benibonela inkinga. Uma benibonela inkinga bayibona ngemimoya, abayiboni ngomoya. Inkinga zabantu abakwazi ukubona inkinga zomoya ngemimoya. Yinto ezodala ukuthi ube nenkinga yokuthi uhambe wena uye enkonzweni ngoba uyitshela ukuthi wena lokhuzana okwasenkonzweni kuhamba kalula noma kuzokwembatha kalula mawufika lapha enkonzweni ngoba enkonzweni kusetshenziswa umthandazo umkhuleko ngenze ukuthi amanzi bathola amanzi ngebhakede ngenze ukuthi ziwasho bathola imilotha nazo zonke lezo zinto lezo. Ubheke kuqala lomlotha ukuthi ungowapi lo mlotha lo ungowapi unayiphi imimoya iyahambiselana nawe lemimoya yalomlotha lo. Ngoba enkonzweni uthola ukuthi kusetshenziswa amanzi, kusetshenziswa umlotha, kusetshenziswa umkhuleko, kusetshenziswa umthandazo. Uma siqala nje sibuye emthandazweni, umthandazo nomkhuleko izinto ezingafani lezi. Kodwa engicanga ukuthi zicishe isebenzisana noma ziyasebenzisana. Ngisho ukuthini mangisho njalo ukuthi izinto engafani. Ngoba okhulekayo owesilisa othandazayo owesifazana. Owesilisa akakwazi ukuthandaza. Owesifazana akakwazi ukuthi akhuleke. Kuza kanjani ukuthi owesifazana angakwazi ukukhuleka? Ukuthi ngenze nje umzekelo omncane ukuthi mayihambile eya emzini womuntu ufike angene engakhulekanga. Kodwa wesilisa uma emzini womuntu uyakhuleka. Nina bobani? Nina bomwelase, nina bomazibuko. Ngiyakhuleka ekhaya. Uma kukhona abantu ezwakele egcikeni futhi akayisho kanye lento ngoba usukenzela ukuthi amukeleke. Ukukhuleka ke kukukhuleka kukukhulula kukuvumelana kahle kahle. Ukukhuleka okusho ukuthi lo muntu uphiwa amandla ukuthi akwazi ukusikhulula emaketangeni esiboshwe kuwo ezihibeni esiboshwe kuzo nakuzo zonke izinto ezizinkinga phezulu komzimba wethu naphezulu ukuthi uqobo. Umkhuleko lo umthandazo usuke kahle kahle engathandaza nowesilisa uma kuphakama izalukazi noma kuphakama owesifazane kuye. Kodwa kahle kahle umthandazo ukukhuleka komuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane akakwazi ukungena emzini womuntu akhuleke. Noma kuukulisana nezinkinga obhekene nazo wena ngaleso sikhathi ukuthandaza. Senza umzekelo masifike enkonzweni. Uthiwe mazibuko sicela usukume usikhulekele. Angeke kusukume wonke umuntu akhuleke. Kodwa mase kuthandaza kuthiwa asiguqeni isithandaza. Wonke umuntu uyaguqa enzeni. Athandaze ayilwele nenkinga yakhe abhekene nayo kuNkulunkulu wakhe. Aqondene naye. Yiyo ke lento engithi ke mina ukukhuleka nokuthandaza into engafani le. Okusho ukuthi njengoba sithandaza sonke siguqa la sibiza imimoya ehlukahlukene ngeindlela ezehlukile. Sibiza imimoya ehlukahlukene ngeindlela ezehlukile. Kanjani na? Nawe mawuthandaza uyithandazela wena ngokwakho. Uyibizele yakhe imimoya nenkinga yakho ukuthi mayixazululeke noma mayilwiseke makuluwe nayo. Siphinde sibuye ekukhulekeni.
unikwa ukukhuleka kukhuleka umuntu onikwa isandla sokukhulula abantu, ophiwe izwi lokwazi ukwelapha umuntu, izwi lokwazi ukukhulula inkinga obhekene nayo, akhulume engabhekisile kuwe kodwa wena welapheke enhlizweni, welapheke inkingeni oyishiye ekhaya. Yikho ukukhuleka lokho, ngoba ngisho nokushumayela, ukushumayela bakususa ekuthemelezeni nasekukhulekeni, ukushumayela enkonzweni, ngoba ukhuluma ngento ephethe abantu kodwa manje ongayazi ukuthi iphethe abantu, nawe ongayazi ukuthi uyithatha kuphi. Uma uzokhuleka noma ushumayele umile nje lapha wedwa, ngoba ngeke nishumayele kanye kanye, okusho ukuthi nokukhuleka ngeke nikhuleke kanye kanye, kodwa ukuthandaza niyakwazi ukuguqa lenze nithandaze, okusho ukuthi abantu ababenza izinto ngokuhlangana kahle kahle kwakungabantu besifazane. Into okuthiwa inhlangano, into okuthiwa inkatha, ukutshela ukuthi ikhandwa abantu besifazane, isetshenziswa abantu besifazane inkatha, ngoba inkatha inhlangano. Kuyakutshena ke ngokusobala ukuthi abantu ababehlangana kwakungabantu besifazane. Angazi ke wena ukuthi uyindoda enjani esontayo, ngoba kwakuyinto yabantu besifazane, ingakho babethandaza, ngoba abantu abakwazi ukuthi bahlanganyele into bayenze ngenhlangano abantu besifazane. Ngisho nawo amaqembu la epolitiki kufuze ngabaphethwe abantu besifazane, ngoba ibona abakwazi ukuthi balwisane nempi behlangene, balwisane nezimpi ezibhekene nabo behlangene. Umthandazo ke nomkhuleko ebengisazama ukuchaza la nentshumayelo. Intshumayelo ke ngenziwa umuntu wesilisa, ngoba ibona abantu abakwazi ukusukuma bame. 1, intshumayelo ngenziwa umuntu wesilisa ngoba ibona abantu abakwazi ukushaya umthetho. Umuntu wesifazane akakwazi ukuyimela yedwa, udinga umeseki. Ingakho sikhiza abantu besifazane uthola ukuthi babenza izinhlangano izigungu zabo. So manje awukwazi ukuthi ungathi uye enkonzweni uthi uyowelapha imimoya. Uyowelapha imimoya, uyelaphe enkonzweni. Ingakho uzoyibona uhamba enkonzweni wena. Mawufika enkonzweni ufike ungakwazi ukwelapheka. Okay, uphinde ubuye futhi ushone ephehlweni uyothwasa. Mawufika lapha awelapheki lo moya, ngoba lapha ekuthwaseni uhlangana imimoya ngokwehlukana. Ubani ufika noyakhe umoya, nowakhe umoya, nobani ufika noyakhe umoya, nobani ufika nowakhe, kuze kuhlangane kube yini? Kube yimimoya. Njengoba kuyimimoya noma akwesithi zinkinga, ngoba imimoya ihamba nezinkinga. Umuntu uma izoqala nje engitshela ukuthi spiritually gifted, kodwa ngeke uzumuzwe ethi ngi-air gifted or ngi-oxygen gifted or ngi-soul gifted. Umehluko phakathi kwemimoya nomoya. Imimoya ama spirits. Umoya angeke umtshele umoya ngesilungu ukuthi yini. Uzongitshela ngesoul, ungitshele ngelokhuzana, ungitshele ngesoul, ungitshele ngeoxygen, ungitshele ngeair, ungitshele ngewind. Yonke lento lena wena uyilokhuzana umoya wonke. Bese uhluka ke ngama categories zawo, ngezigaba zawo ngaphakathi kuwo. Ukuthi lo owokutshala lo. Mangithi owokutshala iwind, umoya omkhulu. Wokwazi ukuphephula imbewu iye kwenye indawo, okwazi ukuthi uvunguzise izihlahla. Angeke ukuthi umoya ophila kuwe uthi uvunguzise izihlahla, ngoba ioxygen ezophila kuwe. Umoya ophefumulayo, umphefumulo ne-carbon dioxide, kodwa yibi iwind. Kodwa ingenzeka ngokukhuphuka kwezigabaza lemimoya uma i-interactor noma ihlangana lemimoya. Bese iyahamba iba yi-air, idlule ibe yiwind, idlule mhlawumbe iyokhanda ama-gases mayisuka lapho. Kodwa once waqala wathi wena uspiritually gifted, wena uthi uhlanganisa o-air, o-soul
nazo zonke lezi zinto kanti wena uhlanganisa imimoya engcolileyo kubantu ngoba ispirit awusakwazi ukuphila ngaso wena. Ispirit awukwazi ukuphila ngaso sekungama gases sekukhule kakhulu sekudlula oxygen no carbon dioxide kwaya ku air kwasuka ku air kwashona ku wind kuhamba njalo kuthatha zonke lezi zinto okuhlangana nazo ngokwe level yani yomoya. Umoya lo ngikhuluma ngomoya mina wemvelo. Umoya wemvelo usuka ku carbon dioxide no oxygen ukhuphukela ku air lapho efika ihlukane khona lemimoya uye ku wind lapho umoya unonaka umkhulu bese uya kuma gases nama chemical. Sekuyeqala ke lapho ama spirit ke lawo. Sekungama spirit lawo. Uma sekungama spirit sekwehlukile ngoba phela manje uspirit ungena ngaphansi kwento engcolileyo esingeyona lento oyifunayo wena noma edinga umzimba noma edinga ukuphila. Uma uzoqala wena uthi spiritual gifted usitshela ukuthi wena uphila ngama chemical nama gases. Ngokwesilungu mawukhuluma nje ngesilungu uthi spiritual gifted akekho umuntu onomoya noma umuntu kamoya o spiritually gifted. Akekho umuntu onomoya noma kamoya o spiritually gifted. Lapha sizohlukanisa umoya nemimoya. Uma uthi wena umuntu unemimoya okusho ukuthi unezinto ezidala iconfusion emzimbeni wakhe ezidala ukudideka noma ezidala ukungcoliseka kuye noma ezidala inkinga phezukwakhe uma uthi umuntu unemimoya. Ingakho sithi kwaguqungele thina noma emsusankungu selapha imimoya singabaka moya selapha imimoya ngoba silwa nalezi inkinga eziza nani nemimoya. Selapha lezi inkinga eziza nani eziza nemimoya aselapha umoya ngoba once usunomoya wena okusho ukuthi wena yonke into yakho yelaphekile usuyakwazi ukuyilalelela into ebayinkinga phambi kobuso bakho uyakwazi ukuyisusela into ebayinkinga mawusuwelaphekile usunomoya usungenayo imimoya. Manje niyekeni ke abantu ukuthi nina nithi ni spiritual gifted ayikho into enjalo ukwazi ukuthi ube spiritual gifted unomoya wena inkinga uqondi ukuthi lo moya ophila kuwe yini ingakho ukudalela inkinga ngoba ufuna okwawo umoya. Mawufuna okwawo wena wenza okwakho okucatshangwa uwe nokufunwa uwe bese ugcine usumixeka lo moya lo usuhamba uthatha umqondo kaNkosana uthatha kaDlamini uthatha kaMgosi uyihlanganise lemqondo le uthi uzokwazi ukulapha ngaye abantu kanti leyo nto yayiphiwe yena uMgosi leyo nto yayiphiwe yena uNkosana. Uma wena uyithinta ngendlela kaNkosana iphakamisa omunye umoya babazi bona ukuthi ngalesikhathi beyitshela uNkosana babethi akahlanze muphumoya akaphakamise muphumoya. Uyayibona into enjalo. So manje ufanele ukuthi siyiqonde lento ukuthi umuntu athi ni spiritually gifted. Akekho umuntu o spiritually gifted ngoba ama spirits aphila emkhathini. Ama spirits aphila emkhathini. Yini ke dala ukuthi sibe nelokhuzana ne wind. Izinto ezingama chemical nezingama gases ezishiswayo lapha elokhuzaneni. Ezishiswayo lapha ezimbonini. Njengoba sinezimboni nje ezinazo. Imboni ke ama industries. Imboni ama industries. So manje if imbonini lezi kunemboni yethayi imboni egeza igold imboni egeza iplatinum uma zishiswa lezi zinto zonke zishiswa zihamba ziyokhanda umoya oyi-air mayisasuka phansi mayifika phezulu zi-interacta nemimoya yomkhathi zeyikhanda iwindi zikhanda umoya oshisayo ngeke uzuthi umoya osemkhathini oxygen awukwazi kanjalo nomoya esuke siwuphefumula lo moya ke suke siwuphefumula ukhuphuka ngalesi sikhathi uphuma emzimbeni ngoba
awukwazi ukuthi ungaya kwelamathongo umoya uphefumulayo wena uye kwelamathongo awukwazi ukuya kwelamathongo ushiya izinto engabe uyazenza la ngoba lo moya lona uma uphuma kuwe mhlawumbe uyongena esihlahleni uyongena emhlabathini uyokhanda into ethile khona ngoba uzothola ukuthi nje wena umuntu ngomoya wakho uyakwazi ukuthi ukhande igold ngomoya wakho uyakwazi ukuthi ukhande igold usu-interacte neminye imimoya bese uyokhanda into ethile elangeni ngoba ilanga liyisango lokungena ilanga liphethe amafutha liphethe into eziningi ilanga liphethe into eziningi liphethe amafutha liphethe igold liphethe into eziningi ngoba ukukhanya kwelanga ukhanda imibala ukhanya nje kwelanga ukhanda imibala ukhanya kwelanga ukhanda imibala masifika lapha phezulu sifika lezi zinto zihlukane kathathu ifike ihlukane kathathu yimpi le ilanga leli opholisayo lo imuni lo ohlanzayo nokhazimulayo oletha ubuhle inkanyezi le ngoba izohlanza kusale kunjani kusale kuclean kusale kuhlanzekile uma ihlanza inkanyezi okusho ukuthi into eletha ubuhle ukukhazimula inkanyezi izona eziletha ezikhanda lezi zinto lezi engilokuzaneni izinkanyezi ezikhanda lezi zinto ezimbili ilanga nenyanga ngoba yona inhlambuluko inkazimulo ilokuzana imuni ikhandwa yilanga imuni ikhandwa yilanga ilanga likhandwa inkanyezi liphinde futhi inkanyezi iphume kulilanga kodwa laba abahlukene kanje kwafike kube yini kube ilanga limelela izimpi ilanga limelela izimpi ilanga imuni imelela ukupholisa imuni nokubandisa lilwa nokushisa ngoba nayo imuni izimpi ngoba mayisekubanda kakhulu futhi uphindulwe ukhala uthi hayi ngcono kube khona ilanga kodwa ilanga mase likushisa futhi uphindulwe into ke engaze ngithi isilinganiso inkanyezi isilinganiso inkanyezi kanjani na ngolimo olujulileyo ngoba ikwazi ukuzala umfana ephinde izaleni intombazana ulimo olujulileyo ke lona manje ke ingakho mayifika lento lapha emkhathini kuhlangana ukukhanya kwenkanyezi kwelanga kwenyanga inkanyezi ke isilinganiso ngoba ngisho nje ukuthi inkanyezi isilinganiso zehluka ke ngemibala yazo khona ezibomvu khona eziorange khona eziblue khona ezisilver zihluka ngokwehluka izinkanyezi ngoba uyibona nje zilapha phezulu khona ikhanya ngokumhlophe zihluka ngokuhluka yiyi imimoya leyo ngokuhluka umoya ngamunye umuntu kwekhanda imimoya yenhlambuluko into lapha eqala khona kabusha kodwa mawusubeka ilanga nenyanga usubeka ke lama spirit abawashoyo abantu usubeka lama spirit asho abantu ukuthi mina ngi spiritually gifted usho ukuthi lo muntu unomoya wekhehla noma unomoya wesalukazi noma unomoya kamama noma unomoya kababa ingakho uzobabona ngisho behamba bephehlweni bayovusa ikhehle elithile bayovusa isangazi esithile kanti inkanyezi ayivuswa umuntu ziyaze ngibathela zona kumuntu ngemvelo okusho ukuthi inhlambulukile le inkanyezini njengoba kuthiwa inkanyezi ngokukhazimula inkanyezi ngokukhanya inkanyezi ngokukhanyisa ngoba likhi ilanga ngaphandle kwenkanyezi lalingeke likhanyise ilanga ingekho inkanyezi
ngoba iyona eqala ukukhanyisa, iyona ekhanda ilanga, inkanyezi. Umoya ulele lapha enkanyezini, umoya. Imimoya ilele kumama nobaba. Imimoya. Kanjani na? Umama unemimoya ehamba nezithunywa kakhulu. Ubaba unemimoya ehamba nedlozi kakhulu. Ilanga lilwa nenyanga. Inyanga hambe yoripotela abantwana phansi ukuthi ke ubaba wenu usefuna ukuthi ingakho umama ehamba nezithunywa. Bangixakeka abantu abazali ababili kodwa bese balekele izithunywa ethi izithunywa zingcono. Athi izithunywa zingcono. Abantu bahlushwa umoya wokuziqonda ekuzaleni kwakhe nephambili lakhe ngoba ukuzalwa isiqalo ukwedlula isiphetho noma ukukhula uzube mdala isiphetho leso esikubuyisele ebunganeni. Kanjani mkhulu? Uzalwa uyingane, umqondo wakho uthathekile, uyilalela izinto ngomoya. Uthi mawusushona futhi umqondo wakho uyathatheka, uyilalela izinto ngomoya. Mawusushona uzalwa ungenamazinyo, mawusushona unamazinyo futhi. Uzalwa ushwabene, mawusushona ushwabene. Angazi ukuthi niyayiqonda lento engishoyo. Engikutshona khona ukuthi inkanyezi iqala ingane igcina ingane. Njengoba kuthiwa umuntu uma umzala uyakhula, nenkanyezi iqala incane ikhule izibe yilanga. Ithi mayisile ilanga bese iyehlukana iqhume. Iqhumi yokhanda ezinye futhi inkanyezi yoqala phansi. Yenzeni? Ikhanda inkanyezi. Mhlawumbe abafundileyo nabakhohliswe isayensi bayayazi lento ukuthi ngisho ukuthini mangithi ilanga kuhamba liphele. Ukuthi angilazi liphela after how many days noma after how many hours. Ngoba izinsuku nazo sinenkinga yeinsuku. Sinenkinga yeinsuku. Uma nje umuntu uthi wena usuku nosuku, okusho ukuthi sineyinsuku ezingaki thina? Zingaki lezi insuku? Asinalo inani lazo. Ngoba usho ukuthi into eyenzeka ngo-infinity, ngokungapheli, ngokungenamkhawulo. Usho ukuthi kwathina sizazi insuku lezi eziwu7 siyithatha. Uma nje uzothi ethi umuntu usuku nosuku, akusho ukuthi lento yenzeka kanjalo ayinawo umkhawulo. Infinity noma infinity ayinakuphela, ayipheli lento le. Ayinamkhawulo. Ukutshena ngokusobala ukuthi leyo nto leyo siyithathe thina insuku ifu ilokhuzana ayinawo umkhawulo. Insuku ayinawo umkhawulo. Leze sinazo thina siyithathe eziwu30. Siyithathe thina insuku eziwu30, 31. Thina insuku eziwu30 siyithathe. Yiumoya. Uyabona nje ngoba ngikutshela mina ukuthi lo muntu mayethi usuku nosuku usho infinity, usho into engenawo umkhawulo engapheli. Eyenzeka ngalokhu ngalendlela iphinde iyenze ngalendlela. Ilala ngaleli side iphinde ilale ngaleli side. Okusho ukuthi insuku nazo esinazo thina zimbili. Usuke eqonda ukuthi ubusuku nosuku, hayi usuku nosuku. Lo muntu usho ukuthi ubusuku nosuku, hayi usuku nosuku. Ukwazi kanjani ukuthi usuku nosuku ngoba thina sinobusuku nosuku? Uma sinobusuku nosuku uqada kanjani lento? Ngoba lizoshona ilanga la liphinde liphume ekseni, lishona kube mnyama liphinde likhanye ekseni. Ubusuku nosuku.
okusho ukuthi yonke into iqala nini ebusuku igcine no osukwini usuku yini ilanga uma sikhuluma ngosuku suke sikhuluma ngelanga straight ilanga usuku lo uma sikhuluma ngobusuku sikhuluma ngemuni ubusuku lo okusho ukuthi ubusuku nani nosuku uma ke sibuye lapha uzothi omunye ingano imuni umama okusho ukuthi into eyaqalayo umama eze inkanyezi phela iphile ebusuku ingane imuni ikingabibi inkanyezi ihlale zikhona emini awuyiboni ngoba ilanga likhanya kakhulu kunezinkanyezi yini ilanga lisuke lisithi inkanyezi emini noma osukwini ngoba ebusuku yize ekwazi ukuthi ikhanyise ngoba ziyisiqalo zibe isiphetho inkanyezi ayipheli kodwa ilanga liyafa liphinde likhandeke kabusha ngoba ngisho nje ukuthi usuku nobusuku ebusuku sinemimoya ebusuku emini sinomoya ungasho futhi ukuthi ebusuku sinomoya emini sinemimoya ngoba ebusuku usuke wonke umuntu ephumule elalele ubuthongo bakhe ephumule emini kuvunguza yonke into isound iphezulu amawave inkulumo zabantu imvunge emini kunemimoya nini emini kodwa engabonakali ngoba phela ilanga lisuke lenze njani likhanyisile nasebusuku ayikwazi ukubona umoya ngoba usuke kunjani kumnyama okusho ukuthi into lapha umoya uzihlambulula khona uzihlambulula nini ebusuku ukhona izinkanyezi yini kanti ehlambulula umoya izinkanyezi iyenza umoya ukhazimule iyawukhazimulisa iyawuhlanza iyawukhanyisa ube nezinsuku uthi wena insuku ngani baze bathi abelungu bathi i-moon day okuyilo usuku lokuqala i-moon day ngoba ngisho ukuthi zonke izinto ziqala nini ebusuku ngoba nengane ikhula kakhulu ebusuku le noma ikhula mayilele ingane ikhule ingane mayilele mayivukile kunemimoya kunezinto ebhekana nazo ezizinqinamba emzimbeni ingakho ngiye ngithi mina umntwana ungaqala ukumfundisa ena9 ukuze akwazi ukuthi ngaleso sikhathi esena9 years useyakwazi ukuyihlukanisela okubi nokuhle if wena uzomvusa emncane umntwana 2 months 3 months uyamvusa lo mntwana utakenzele lo mntwana ngoba akakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle akakazi lutho lo mntwana kunezinye izinto ezisadinga ukuthi alale zenze njani ihlume ngoba yonke into ihluma ngokwenzani ngokulala ubona ngisho unesigulo emzimbeni wathi kwafika ubusuku ngoba lesi sikhathi sobusuku yisikhathi sokuhlanza sokulwa nezinto emzimbeni engafuneki angazi noma mhlawumbe uyanqondana umuntu ebusuku ugula kakhulu uma ephethwe into ngoba kunalomoya wokuhlanza okufuna ukuthi yini lene kulomzimba ngoba phela umzimba uzobuyihlanza lapho uma uyihlanza ulwa nalento ngalesikhathi ulwa nayo iba buhlungu kakhulu noma iyelapheka ngokulala nje uphumule umzimba lapho usuku usebenza ngendlela yokuhlanza lokho kusuke kungafuneki emzimbeni umzimba mawulele manje lo mntwana mawuzomthatha wena umuhambise esikoleni ena2 ena1 umhambise esikoleni uthi ayihlume nini lezi zinto abamvakashele ni awumvakashele nini umoya ophila kuye usumthathile wena uyomfundisa izinto engeke imenzele lutho ekusaseni lakhe ngoba kahlumile ngokuphelele kanti mayisena 9 years uqala kuyomfaka kulezi ikoleke zenu enifuna ukuthi bayofunda abantwana useyakwazi ukuyihlukanisela ukuthi hayi lokho okukhulunywa uthisha lokho akukho lokho okukhona lokho
uyakwazi ukuyihlukanisela. Angeke futhi afundiswe incwadi umntwana oqala ukufunda enanayo. Angeke afundiswe incwadi. Incwadi nje ngeke izimfundise lutho. Ngoba useyakwazi ukubona lokho ukuthi ngenza uwrong la, ngenza uright la. Okubi lokho, okuhle lokho. Okusho ukuthi umoya nemimoya noma nomona. Umoya nemimoya noma nomona ngoba umona nomoya kwehlukene kanje. Umona uhamba nemimoya. Ngoba imimoya ifuna ukushintsha. Ifuna ukuziveza ukukhulu. Ngokushiyana ukuthi mina ngi-oxygen mina. Ihlahla iphila ngami. Ngi-carbon dioxide mina. Ihlahla iphila ngami. Ngi-air mina. Ngi-wind mina. Uyabona? Ngokushiyana ingakho naseyikoleni befuna ukukhanda iclass lika first year, second year, u1, u2, u3, u4 kuze kuyofika grade 12. Ngoba ufuna ukuthi ono grade 12 ungcono kuno grade 11. Ono grade 11 ungcono kuno grade 10. Kanjalo nifuna ukusho njalo ukuze kube khona i-division. Imimoya inomona, imimoya ayifani nomoya ngoba umoya ubunye. Umoya uyalingana ukaze umoya wamkhulu kunomunye. Awukho umoya omkhulu kunomunye. Kodwa imimoya iya ngokukhula kanje ngoba ngutshela nje ukuthi inezigaba kuye ngokuthi sifike kusiphi isigaba bese yashintsha. Ibe okuthile. Iphinde ishintshe ibe okuthile. Sikhuluma ngomoya nemimoya. Angazi bafethu mhlamba ngabuza. Angazi bafethu mhlamba ngabuza. Abangazi mhlamba ngabuza. Hayi no kuzokela khehla ngoba mina bengibuza le imimoya eba sebusuku ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi bengitshela ukuthi imimoya emibi eba sebusuku ungakho abantu begula kakhulu ebusuku ukuthi kwenziwa yini lokho egulisa abantu ebusuku mhlawumbe kwenziwa ukuthi imimoya emibi mningi kakhulu ebusuku bese uthi nomuntu egula agule kakhulu ebusuku. Into eyenza ukuthi umuntu agule kakhulu ebusuku umgozi iyodwa. Ebusuku kunenhlambuluko kunokuthula. Kunenhlambuluko nje kunokuthula. La kunokuthula khona yazi ukuthi kunenhlambuluko khona. Kunenhlanzeko nje. Ngoba ngisho ubezwa beBhayibheli mabethi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Nakho konke okuphakathi kuko wasezodala ilanga nenyanga. Okusho ukuthi umuntu ungakanani elangeni nenyanga. Fithi mkhulu. Mtala vele ngoba uqale kuphi yena? Ebumnyameni. Uqale ekuthuleni. Lapho kongekho ukuhlukanisa okubi nonjani. Nokuhle. Kwakunobunye nje. Kuumoya nje. Okusho ukuthi uqale emoyeni ngoba umoya usebumnyameni. Usekuthuleni umoya. Angazi ke mhlawumbe mina ngichaza ngenye indlela ejulileyo abantu abangeke bayizwe. Kodwa nje yona uma lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayekuphi kanti ngalesikhathi edala izulu nomhlaba nakho konke okukulo. Futhi ngaphandle. Ngaphandle kwakhe. Wayesemoyeni. Wayesemoyeni ebumnyameni ngoba ilanga langakakhiwa. Inyanga engakakhiwa. Wayesekuthuleni. Ejuleni. Yayibona? Wayesebunzulwini bomoya. Wayesebunzulwini bomoya. uNkulunkulu ngalesikhathi ekhanda izulu nomhlaba. Wayesemoyeni konke kudalwe yini? Umoya. Konke kudalwe umoya uqala ebumnyameni. Yonke into uyabona umbala omnyama unokuthula. Kodwa unemfihlo ejulile endala. Umbala omnyama ube mdala ungazi ukuthi wena njengoba safundisa ukuthi kukhona uNkulunkulu ongumveli nqalo ungazi ukuthi wena yiwo wokuqala umbala omnyama. Ngoba yonke into yaqala kuphi? Ebumnyameni. Imibala ivela ngokukhanya. Imibala. Kodwa umoya omdala omnyama. Umbala omdala omnyama. Kodwa yonke le mibala iqhamuka embaleni omhlophe. Yonke le iqhamuka ekukhanyeni.
ngoba umbala omhlophe wani okhanya umbala omhlophe unemimoya ngifuna ukusho kanjalo ukuthi Hey. kushuthi umoya lo omnyama yiumoya then lo mhlophe imimoya imimoya leneminye yini edala lokho ngoba imibala ikhandwa yilanga amanzi nomoya imibala nje iyiyo njengoba ubona nje irainbow iphuma ngeke uzusho ukuthi imbala u7 irainbow ayikho u7 yambala iyafika ku12 ngokwehlukana kwayo ngoba lethi iyablinka iyakhazimula ilokithi ishintsha enye ibonakala eminye ibonakala eminye ukwazi ukuyibona manje umona bese uvuka kule part kwale mimoya kwa yebo ukuthi mina ngiwupinki imkhulu kunophephulo bahlale belwa yini injalo ihlala ibangisana lemimoya lemibala le ngokuthi isikwazi ukuvelaphi isikwazi ukubonakala phela manje usukwazi ukubona ukukhanya ukuthi kwakhanya ngored lapha kwakhanya ngopink uphephulo ublue lo kwase kuba ubani lo uyabona lembala lena iyashintshana ikhandana imimoya ikhandani lomona lo mbala ukubona yebo ukubangisana ukufuna uba mkhulu kunomunye ukufuna ukugqama kangcono kunobani ukunomunye ngoba seyabonakala uqedileke ingani ngakho nenyosi ibona umbala ogqame kakhulu nokunukayo bese kwenza igijima khona iyokhandana uju uyazi ukuthi inyosi iyakwazi ukukhanda uju ilikhande ngento ebolileyo inyosi ihamba ifika idla into ebolileyo idli ihlanganise nezimbali ihlanganise nale mbali ithathe lokho nalokho uyithole nje endaweni engahlambulukile inyosi uyithole ayihlali kodwa isikhathi eside ngoba ifuna ukuyohlanganisana okhandalo le yandlu ezokwazi ukuzalela kuyo ngoba phela mayisiqala izala iyakungcolisa lento bese ihamba igcina ivutho kuphuma ezinye inyosi bese kusala uju namakheke okukhandwa yini zimbali ismell nalo powder ichemical uyabona yingakho ke lemoya ivuka ngomona ingakho lemoya le ivuka ngomona ngoba ayisi umoya ayikho ubumnyama yonke into lokuzaleni ebusuku isuka iphumule usuke kusebenzana umoya kuphela uhlanza lemimoya ade ikhona nini emini konke lokho kusuke kwade ukubona wena emini kwenzeka ukwazi futhi ukuthi ukubona emoyeni nini ebusuku so kushuthi yenziwe ngamabomu lento ukuhambisa ububi nobumnyama nomuntu omnyama yonke lento ihambisana yebo angithi phela umuntu omnyama bafuna ukuthi ibona umuntu omnyama uyisoni kanti umuntu omnyama uNkulunkulu ubumnyama okhaya la khona uNkulunkulu emnyameni basusa khona thina bathi hayi usathana ubumnyama kungakho mkhulu even nembewu nayo uyifaka enhlabathini ebumnyameni uqedile izokwazi ukukhula izokhona ukukhula nalelwani lezi ezimnyama sinamandla njengenkukhu emnyama yebo igeza into eziningi ukuthi hayi katele emnyama inini yebo iyakwazi futhi ukuphakamisa amandla yebo ngoba lebumnyama yonke lembala ikhona kubumnyama yonke lembala izalwa yiyo bese hayi noma ingazalwa yimbala umbala omnyama ubunye kahle kahle ngoba umbala omhlophe ozala imbala ukukhanya okuzalana okuzala imimoya ukukhanya okuzala imbala yebo ngoba ngalesi sikhathi kusebusuku ikhona lembala nje ihamba nezinkanyezi okuyizona ezihlanza eyihlanza lokhu kungcola ade kwenzeka nini emini ilanga livimbe konke ngemsebe yabo lenza ukuthi konke kungabonakala kubonakale ini lona kuphela webona so manje lento leyo iyakutshela ukuthi lapha kukhona khona ilanga kunempi kunokungcola okukhona khona yini ilanga kunempi kunokungcola okukhona kunomona okhona kunokulwisana kunokubukelana phansi
kuno computer Mangasho ukuthi khona impi engcwele. Impi khona ile. hayi angeke ibe khona impi engcwele Impi engcwele. Uthi iyaba le. abasifuyeni noma impi yendalo. Ya. Impi engcwele njengelanga nenyanga. Uyayibona le ukuthi amayihlangana ziyaqhubeka ziyadala nomntwana uphuma lapho ziyakhanda. ziyakhanda. Kodwa ayihlangani kahle mayidibana lokushisa nokubanda yabona. Bese ngizila nje la. Ngiyakuzwa ukuthi impi engcwele inesense ukuthi ibonakala ya ukuthi phela leli gama lobungcwele lifike nezenkolo igama lobungcwele nje iqala lona lifike nezenkolo igama lobungcwele kanjani na igama lobungcwele uma befuna ukuphasisa isimo esithile bebethi bayosibhabhadiza bayosihlambulula ukushiya konke okubi bese uthatha okuhle kanti lokhu othi wena uyakushiya Bakushisa okumnyama yilokhu kunguwe qobo uyabona bakusaphi ekukhanyeni lapho kune competition khona kanti lapha na siyalingana ebumnyameni siyalingana futhi akekho omkhulu akekho ngoba ngisho ningalwa nina nifuna ukulwa endlini emnyama umukulele yakhona omunye umukulele nilindo ukunyikaza umsindo ni ngoba kusuka kunjani ebumnyameni kuthulekile uma ningathula kanjalo ngeke izibe khona ini kusile sompaka kwasa ngale kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngale